Mayibonge Nkosi. Kodwa iMagic Oil ngiyithole ngesonto. Ngomsombuluko ngaya kwinkampani ekade ngifesa kuyo kusukela ngoMarch ngigcoshwe la bengisebenzela khona. Mina ngiyi-security, mayibonge Nkosi. Kodwa uMarshal ngiyile from March. Ngifike la kuleli sonto kuyilona ngithole ngalo iMagic Oil. Washo ukuthi awukho umshini wokuswapha. Ngacela nangu umfundisi wethu KK ukuthi ngicela ungifakele noba kulapha emanzini ami nginesiwasho. Wangifakela ngathi ngoba phela iCV. Wangigcobela iCV yami. Ngagcina ngiwutholile uMagic Oil. Ngihambile ngomsombuluko, hayi angizwe. Ngizithathe ngesonto uMagic Oil. Amanzi ami ngiwathathe ngesonto. Ngomsombuluko ngaqashwa kwaMashali. Uqashwa kwami nguMashali ungiqashele event emkhulu. Le busy ka December. Kodwa ngicela ukuba permanent ngoba nginaso esinye certificate ngiyi-security kuphela. Angikwazi ukufesela umunye umsebenzi ngoba uthi ukwazi ukwenzani. Nangikwazi ukugada. Ngikwazi ukugada from 2008 ngikwazi ukugada. Amen. Ngiyabonga. Sanibonani, igama lami nguNkosinathi ngowagamenti Sibongo. Kahle i-testimony yami ingempilo yami ngendlela eshintshe ngakhona. Kusukela day 1 ukufika kwami la ekhaya kunyathela kwami MMI. Lokho kungenze impilo yami yashintsha kakhulu. Siye saya eCarlsfontein la umkhulu kade eyo introduce khona amakhandlela ugold no silver. That day I bought amakhandlela omabili. Impilo yami yashintsha ngenye indlela ngingakaqhubeki nokuningi. Umkhulu ungivulele amasango la kade kuvaliwe khona ngoba ngisho nje kanjena njengoba kuyiSunday nje namhlanje ngoLwesithathu ngabizelwe office nganikezwa ipromotion ukuthi ngibe udispatch. Impilo yami ishintshe emva kokuthi ngithengela amakhandlela ugold no silver. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga kakhulu. Ne-Magic Oil ingisebenzele kakhulu. Kodwa engikubona kakhulu kusase i-challenge kakhulu kumina. Yikho ukuthi njengoba umkhulu esengenze ngakhanya. Kodwa manje kuziningi inambuzane ezifuna ukunginamathela. Kahle inzondo inkulu kakhulu emsebenzini. Angazi nami ukuthi ngiphephile kangakanani ngoba kanje nami ngiyayibonela ukuthi cha angifuneki kahle. Kodwa ngiyabonga kakhulu umkhulu, ngiyabonga kakhulu ngama products wakho. Ayasebenza mkhulu, ayangisebenzela mina. Nga-encourage abantu ukuthi abasondele umuntu azathola usizo, angazi afa umuntu engasizakalanga. Ngiyabonga kakhulu. Ndumane yadumezizwe. Ngisho ngambiza mbizweni. Yosonke kubanda amancane. Sanibonani ngapha. Let's open yakwazi ubhukuda kethi. Izolo imina ngiqala ubhukuda, aqala ungizwe. Balandela mina izolo bengibhukuda la. Bengifuna ukuyizwa ukuthi iyashisa yini. Ayiyashisa. Ningibonile? Khona engakaze ngibabone enkonzweni ngibabona ngoba kuthiwa kusontele Mzo lifestyle. Ngibone sebeshuthile abanye sengiphakathi noma ngangangena ngomhla ka17 kodwa sengingenile. Of which is a good thing. Ukunyathela kwakho nje kule ndawo kuyisibusiso. Ngizokhumbula ukuthi namhlanje ningixolele ngokugqoka isigqoko endlini. Kodwa bengazi vele ukuthi kuzoshisa. So ngizama ngayo yonke indlela ukuvimba ukushisa. Sanibonani emuva. Ayikho into enkulu engizoyenza. Kodwa ukuthandaza bese ngiphekelela
laphana kwaNdwandwe. Laphana kwaNdwandwe bengifisa ukuthi uNkulunkulu mayinivumela nani siyoshiya uMaka ukuthi si-MMI uma sifikile senze nje. Lizwela ngithi uma uNkulunkulu enjani ekuvumela namhlanje siyoshiya uMaka lapha. Sobatshela ukuthi we can pray, we can prophesy, we can do it. Sikwenza sisekhaya, sikwenza noma siphumile. Angithi nizwile. Emuhle uNkulunkulu nonke enila. God bless you. uNkulunkulu anibusise. Thank you for coming. Imali ogibele ngayo ayimoshanga. Kodwa uzombonga lo othe asambe mngani wami ngoba mhlawumbe kunento esiyoyithola. Ozwana nabantu abanemali ukuze ube njani? Ozwana nabantu abaseyintweni ukuze ube njani? Ukhona engabezwa izwana nabantu abaseyintweni ukuze ube njani? Ngene endaweni eseyintweni ukuze nawe ube njani? Njalo nje. Uyayibona nje le ndawo. I-owner umuntu omnyama. Without isikweleti. No cash price. You won't believe ukuthi ekabani le ndawo ekabani. Uwe bukani badubile. Akuyona yami le ndawo. Le ndawo ekaBhubesi, namazi uBhubesi. Animazi uBhubesi. Awumazi uBhubesi fikile. Iyona ndawo yakhe le. Lo enhlala nimbona nimdelela. Abantu bayibeka imali ngaphansi. I'm telling you. All right, ngaphambi kokuthi ngiqhubeke ngizothandazela abeyedwa noma ngizogila isampulu kayi1. Mangigila isampulu kayi1 ngicela ningivulele nje. Mangigila isampulu kayi1 iyenze lento nje kumuntu oyedwa. Sobona siswami. Usuka ku inhle ishadi lakho ngeke ngiprofeti amasiboni laphela baba ngoba lapho uyikomozela baba uyikomozela baba singaphandle sonke basa nje kahle baba sanibonani la angazi sibongo QULO ile qulu or qulu noma qulu ukapenda sibongo sinjani ubani lo wena baba ozana sibongo sakho leso esakho leso sibongo ekhaya ukuphi Thuzini qulu listen to me lalela bathi abasondela bathi abanye amaprofeta ubheke manje mawena ephulu iyashona le phulu sikukhuluma nawe ukuthi bathi abanye amaprofeta umkhulu siyamazi mayesefuna ukugive umuntu uvela athi lalela sebangimaka ngento ezincane abantu bathi lalela ngibone kuFacebook ngiba nje iflu ngathi ake ngibone ukuthi idlozi ngempela iyadonsa noma ngigule hayi yadonsa khona ngathi bengibuka ku live ukani nje abantu basesontweni abangibuki ngibuka abantu bale kuthi baba qolo angithi THOKOZANI ubani loyo lalela imihlobo wakho le ngeke ngiprofete kakhulu kodwa ngizobe ngidlula uma ngipatrola la uthi uNkulunkulu angikusize ngikubona uhanjelwa umfazi ubumfazi wakho wahamba lalela ngizohamba nawe kancane ngikugooglishe uma ngikugooglishe i-answer izolokhu iphuma mangifaka ku-Google i-answer izolokhu iphuma uyangizwa the reason umfazi ehambile you are facing a serious problem uma ngipatrola la the first problem that you are facing ikweleti zikuxakile lalela
ngiyalapha uthi wena cishe wa commit suicide Yebo baba. vele usazokwenza lokho kodwa ngeke ushone uzoyideja ugule serious uyangizwa Cishe nasemotweni. lalela ungabe sayiphosa emotweni ngoba uNkulunkulu uzokwenzela amanye amandla anzima mayikwenzela amandla anzima le moto ngeke ikubulale kodwa izokwenza ube paralyzed ngoba idlozi lakini alikavumi. I don't know baba noma uma ngibuyisela iminyaka emuva uke waba uteacher ngoba ngibona imali zakwa teaching. Yebo baba. Ungathi yebo khuluma into Yebo kunjalo. lalela uma ngibona lezi imali ayifuni ukuphuma till now Yebo 9 months. angizwa 9 months baba. 9 months Yeah. lalela zisaqhubeka izinyanga lezi imali ziyophuma after 18 months Yebo baba. uyangizwa ngithini Yebo ngiyakuzwa. kodwa without asking you any cent lezi imali sizoyigaga namhlanje without you believing lento engishoyo ngithi namhlanje lezi imali sizoyigaga ngoba lento engishoyo ngake ngayenza futhi ngisazoyenza futhi ngizoyenza futhi kuwe namhlanje. I see umnyango lo mnyango engiubonayo owecasino Yebo baba. uthanda ukuhlala khona From 2019. hey Nkosi yami baba that is the reason or that was some of the reason umfazi wasuka washiya ngoba you are addicted to gambling. Right from 2019. Hey lalela sizokusiza baba kodwa mangizosiza you need to promise me one thing because idlozi lakaqulo selikujikelile ngoba yonke imali oyitholayo iphelele ekhasini. So you need to promise me one thing ukuthi ngiyayiyeka ikhasini. Ngiyathembisa baba. Lalela uNkulunkulu mayizosebenza usebenza ngenye into abangayinaka abantu. You remember one day uyangilandela uqale nini ukungazi uyalalela ishow yami ekseni From Silverway. lalela ukuvuma FM ngeke ngakhuluma ensukwini ngakhuluma ngani the pool ne I spoke about this amaspom bengenza ngamaspom it's a good thing ngoba ipool iyakhombisa into ephansi ngoba ibe kuyipool engabonisi phansi bebezothi mabesuka laba ucreate itori bathi vele siyazi khona into ephansi abafana bamba laba donsani bafana vulani pool lepool ngifuna lo baba umenzele nimvule nje bafana nimvule ngizokwenzela enye into angeke ngikunike muthi angeke ngikunike lutho Yebo baba. angithi yabo le apple it's new kubhuku yemini izolo ngifuna ukukhombisa ukuthi insila yami isibusiso insila nje yami yodwa isibusiso into engizoyenza lapha wena manje uzokhuluma ngenhliziyo yakho uhambe uyogeza ubuso bakho uma ugeza ubuso bakho uthi ngifuna imali yami angeke ubhabhathi zokuthi uyogeza ini just your face go and wash your face ukhulume ngemali yakho and I'm giving you 21 working days ukuthi le mali siyirelease manje ngifuna ukukhombisa amandla kaNkulunkulu kungcono ngoba niyayibona just a pool lakini nabo just water but ngoba isibusiso sesehlele le pool le ngifuna izosindisa abantu abaningi bayongena begula le pool kodwa njalo kule pool ngoba isibusiso esehlisele kule pool nizila ngithi phakamisani izandla zenu phakamisa izandla zakho lapho khona uNkulunkulu ophilayo uNkulunkulu ongahlula lutho ngamunye naba abantwana bakho Nkosi abanye balambile eziswini zabo abanye uDisemba bayabikelwa Nkosi abanye Nkosi baboleka imali zeyitokfela bazi bazobuyiselana emuva aqhakekile abantwana bakho Nkosi
abazi bayophendula bathi kodwa wena ufika kuseni sebethi baqedile baba batake ipeleti abantwana bakho abanye balele ibhedlela bayangibuka njengamanje uma ngikhuluma ngemali bayagula abanye amabhizinisi abawile Nkosi abegabela amandla Nkosi abangikhulekela abantwana bayinikele idakamizweni abanye bayinikele otshwaleni Nkosi ngene yabi imshado yabi iphithekile abanye yakhuleka abanye baphila impilo yamanga Nkosi impilo ka social media ngoba singayibona inhle Nkosi ngoba lethi iBhayibheli lakho ukhona indlela ebukeka inhle kanti isiphetho sawo sikufa sibonile abantwana bephila impilo efake kuma social media bephilela ukubuka Nkosi bangena empelethini bangena enkingeni abaqalekisa Nkosi nali igcikwane Nkosi elifikile wangitshela ngalo ngilele ebusuku ngoba ngisenenhlanhla Nkosi wena uqala umemezele kimi Nkosi uqala uaddress nation kimi Nkosi uthi mangibatshele kodwa banganginaki bathi useqalile abanye abakhulekela bafihle bonke ababukayo bafihle bonke abakhona kule ndawo ngamunye ophakamisa isandla sakhe isandla senhlupheko isandla eswele lesandla siphakamisayo khona into ayireceivayo kukhona into ayitholayo namhlanje ngokunyathela kwakhe kule ndawo ngathi kungakakhiwa kule ndawo ngafika ngazothandaza ngafika ngazoshisa impepho ngathi abafika kule ndawo khona into abayizuza baba kunabantu abazonyathela kule ndawo ngokuhlukahlukana kwabo with different behavior Nkosi asingaboni ikuchithela igazi kule ndawo namhlanje sizobusisa Nkosi namhlanje abantwana bakho bayangithandazela enhlizweni zabo bayakhuleka bathi bayacela Nkosi ukuthula kule ndawo bacela ukuthula kule ndawo Nkosi babegameni lamandla sikulekela nalozo wini imoto kule ndawo abusise ngamunye ngiyafisa ubabona bejabulile kule ndawo bethula ubufakazi athi omunye ngaya Nkosi ngaye Mzo lifestyle kodwa ngaphila kongathi ngibone yena bangathi ngithintile ngangena ephuli yakwakhe kodwa bangathi ngithintile ilelo langa okwashintsha khona into zami abasiyaphuleka baba siyabonga ekuseni enhle kangaka baba siyabonga ekuseni sibabaza udumo lwakho baba baba ekuseni enhle kangaka ikhona into ehlisayo akhona amandla engazwayo nangiyana lobuntwana Nkosi nedimoni kukhona into ayigudluzayo kukhona into ayithintayo kuye Nkosi thinta Nkosi thinta unembeza wakhe Nkosi uyasazi isono sakhe ayikhiphile izisu babulele bafakazile amangamakhelwane babathinta ngamunye babegameni lamandla Nkosi babegameni likaJesu yakalekisa amadimoni yakalekisa Nkosi yamakhosi shisa my Lord Nkosi yamakhosi Nkosi yaphakade Jesus lamlizimbe emndenini abangazwani abanye abangenelani kodwa bayasonta abanye abakhulumisani kodwa bayasonta haye Nkosi yamakhosi khumbula abazali sebashiya kulo mhlaba khumbula ingane Nkosi ezabashiya abanye bathi ngabe ingane yami ikhona ngaba kunjena abanye bathi mama ngabe ukhona ngaba kunjena ngabe umkhwenyana wami ukhona ngaba kunjena haye my Lord Jesus oh Nkosi lesiyasandla Nkosi siyamsinda lesiyasandla ngoba ukuphethe izono siyamsinda Nkosi banamahloni abanye Nkosi lenkinga banazo my Lord yes touch him yes yakuzwa Nkosi mthinta Nkosi yes mthinta Jehova yes Nkosi mthinta Nkosi mthinta yes mthinta Nkosi yes ayo yes Nkosi yami yes Nkosi yes ngiyaluza usizi Nkosi emshadweni wakhe
Ngisusize emshadweni yakhe. Ngisusize ku relationship yakhe. Ngisingabana Nkosi. Haye. Yes. Usize emzini wakhe Nkosi. Yes Nkosi. Yes Nkosi. Yes Nkosi. Yes Jesus. Yes. Awu man. Akukho ukujabula emsebenzini wakhe. Akukho ukujabula emsebenzini wakhe. Akukho Nkosi ngiyakuzwa. Yes. Abanye basebenza imali abayiboni. Namhlanje Nkosi asele kabusha. Egameni lomusa. Egameni kaJesu. Amen. Sabonga mfethu. Yes my Lord. Yes Jesus. Yes. Leyo nhlupheko obhekane nayo uNkulunkulu usekhulumile ngayo. Usekhulumile ngaleyo nhlupheko. Labo bantu abakufunela imali zabo uNkulunkulu uthi uyayilamula leyo mpi namhlanje. Namhlanje uyalehlisa. Ulaka Nkosi. Leyo nhlupheko obhekane nayo, believe me, uNkulunkulu said something about it. Kunento ayishilo. And uthi uyayi-attenda manje. Icalo walenzo itshela ukuthi asilibonanga uNkulunkulu ulibonile futhi uyaxolela. Uyaxolela. Without any waste of time, njengoba ngishilo ngathi siyaphuthuma. uThumandla uyabonga bazalwane. Last week besishaya 100,000 ku YouTube with Dr. Kehlelezi. Uthange izolo besishaya futhi omunye 100,000 ngapha futhi ku Black Life. Kusho khona ukuthi siyasebenza siyaphambili. Kusho khona ukuthi cha uNkulunkulu uthi senisebenzile unyaka wonke ake nginikhombise ukuthi naku ngiya appreciate. Siyabonga futhi uNkulunkulu azanibusise. Inkonzo yethu yokuvala ufaya sizoba nayo umhla 12 uzobunini Sunday. Yeah, ngicabanga ukuthi inkonzo yethu yokuvala ngomthetho inkonzo yokuvala uba we uthengela lo umbongeni athengele naye uMandla lo athengele lo ya ila isikhombisana khona ini uthando. Ila isikhombisana khona uthando. Nalona nomunye naye ukhombisa umkhulu uthi mkhulu ngiyakuthanda mkhulu. Nayi gift yakho engikunika yona. I wonder ubona ubani ongikhombisa uthando mina. Ukhona ozothengela umkhulu. Ukhona kodwa. Ngi-expect noma nga-expect. Ngi-expect. Ngala noma ngala. Abana ngabo. Oh ayizo-expect abazalwane. Laba bathi hayi mkhulu unyaka wonke ungithwalile. Okay. Ungithwalile unyaka wonke kodwa ke kwaze kwaba namhlanje impilo yami ishintshile mangifika kuwe. Bengumuntu ophila impilo yobuphara kodwa wayishintsha impilo yami mkhulu. Niyezwa? Yazi mina ngithanda ngoba la kunabantu ade beyidako. Akaze ngibanike umuthi, akaze ngakhuluma nje izwi. Base bahlabeka. Bahlabeka bashintsha. Amen bazalwane. Ngakhuluma nje igama labalinye base beyaphila. Namhlanje sithema sizongena la kukhona into eyondlalwa. Mina ngidlalela uMato Green. Mina ngidlalele ini ithe hamba phezulu kwalokho umkhulu. Yini le ngidlalele yona? Phathi umnikelo wakho ngesandla. Uthi namhlanje sengifikile la. This is what I wish. Ukuthi le nkonka le Mzo lifestyle. Uma bengena abantu kuyongena abanenhlanhla nabanganayo inhlanhla. Kodwa bafike sengicelile. Mina inhlanhla zami from today ngiyasho ngilandela
uNkulunkulu isibusiso sami ebezosiya la bese ngizosilanda endaweni egreen enhle. Noma ungafundi benama degree, masters, doctors, diploma, whatever, but indoda iyohlala indoda ngisho ekhaya. Uqala kokwehlisa indoda isithunzi kuyikhomba. Waqala wathi wena umehlisile isithunzi. Uma indoda ufuna ukuyenza uyi-impress, qala ngokuyinika inhlonipho. Noma nilwa mkhombisa ukuthi kodwa ngikhulele efamily enjani. Indoda abantu besifazane ngiyacela ayikaze yakhonjwa kanje. Umkhwenyana wakho ohlala umkhwenyana wakho umgeze ngisho inyawo. Lizwile lelo gama bazalwane. Geze ngisho inyawo. Noma esethi yena angikuthandi kodwa uthi baba mina ngiyakuthanda. Noma ngabuye ephuzile. Ngihlala ngishaya abantu besilisa ngithi namhlanje ngwabesifazane. Alikho igama elibaleke njengokuthi ngiyakuthanda mina wami. Don't try to change umuntu wesilisa ngoba esemdala. Ungathi umthole esemdala engekho romantic ufuna ukumshintsha wena umenza abe romantic. Stay away of his social media life. Ngoba social media life ilibulela izwe. Uma ubona umamazi noma ubona ulokuzana ubani ufikile bemthengela imbali zifakwa imali phakathi yonke into kwadlala ingoma emnandi kwayiwa kuyena ufikile makuhanjwa phansi imbali zichithiwe kachitha nemali. Don't try ukuthi no wakho nami yenza kanje. Ningenza kahle bazalwane. Ngiwumuntu we social media. Izinto eziningi ku social media ziya-actwa kanti abazi ukuthi ngoba beyi-actor iwubulele omunye umuzi. Kunamadoda angene ezikweletini namhlanje ngoba izama uku-impress amakhosikazi wawo. Kunendoda esejele njengoba sikhuluma manje yayizama uku-impress intombi yayo ngoba intombi yayo yayenzela yonke into yenye umngani wakhe. Bazalana ningizwe. Lento engiyikhulumayo ngikhuluma into eyaluzisa usisi umshado. Ngoba kwe relationship kwakungekho ukuthula. Wayihlala ecomputer. Ethi kodwa look at my relationship. Buke umngani wami uhlulwa yini? Ukuthi nje ungilethele imbali emsebenzini. Nkosi yami lo muntu uyikhulelele emakhaya eshowe. Khulele emakhaya eshowe. Into ayaziyo ukuthi mayisebenzile wabuya wathatha imali wathi mama nayi imali wathengisa kale mpuphu konke kuyena kuphelelisiwe. Usufuna ukumshintsha semdala. Musani bantu besifazane ukufuna ukushintsha amadoda ngoba esemadala. Uthi buka nje. Buka umkhulu. Buka uthi umenzelani makalilithi. Buka hayibo. Umkhulu kwenza lokho ngoba uya afforda. Musu ufuna ushintsha indoda yakho. Learn to appreciate and to accept the level or the standard okusona. Kungenzeka umkhulu uyakwenza kanti ufila under pressure. Kungenzeka umkhulu uyakwenza kanti bagijima ku-first lane izosheshe ishayise le moto. Ngiyalithanda uthando oludonsa isikhathi eside. Hayi lolo luka hello baby iniyofanini. Bazalwane phela lukhona uthando labantwana besikole. Lukhona uthando labantu abadala. Uthando lwabantu abadala abazowakha umuzi. My phone. Yebo baba noma yebo mama. Kuyaphutsheka ngeconversation. Noma umkhulu esemthengelile uma kalilitha ngeimbali kwagijinywa kanje. Bafika babuke bonke nje into hey. Baze kwakuhle. Siyababongela. Basho ngenhliziyo emhlophe. Ungabe sewuthatha kusupost. Ay abazala bembethe Nkosi yami ingane ezazana zembethe. Awuposti ngoba uposta kodwa uposta ngoba inhliziyo ibhlungu futhi ugcwalisela umkhwenyana wakho. Kanti awubona ukuthi leyo nto iyalibulala uthando. Izinto ezincane ziyalibulala uthando. Bantu besilisa musani ukuthi masenikwatile nikhulume noma yini. Kunamagama ambulala umuntu wesifazane futhi it's not easy ukuthi adlule kuona.
Asuka la lento leyami izala. Ithola ukuthi lezi ngane ayizalile zakho futhi. Wena ngeke kulobo lomuntu wena futhi usunengane eningi. Lawo magama ayahlala kumuntu wesifazane. Ahlale. Futhi wena wayengcono makankosana wena. Kunawe. Don't compare your previous relationship with a new one. Umenza lowo muntu afile small. Bantu besilisa sengiqeda. Ayikho into ebaluleke kumuntu wesifazane njengokuthi umtshele ukuthi ngiyakuthanda umuntu wami. Listen. Yaze yayinhle hairstyle yami. Ngomelana endini aphuma istep esesazi ukuthi nginconyile. Uma ungamncomi uyonconya ubani? Umtshele uthi mama yaze yayinhle ingubo yakho. Noma uyibona ukuthi itshekile. Kodwa mtshele uthi yaze yayinhle ingubo yakho. Bantu besifazane kuvumelene nani phela ukuthi banisole. Ningafuni bahlale bencoma. Ngoba phela maye incane kakhulu uzothetha yaze yancane ke namhlanje mama. Lena ngathi ungayigqoka la endlini mawupheka nje phambi kwayo. Wabakhona abanye la abazana nabakhohlwa ukuthi ba amakhosikazi abantu bashadile. Usuyomthola ethe ingubo engangale bhaji lapha. Bathi ama 3 cm. Athi aqeda izinsweni. Angithi nishadile nihlala nonke endlini. Leyo ngubo asinankinga nayo. Ngqokele upheka phambi kwakhe. Athi epheka nje. Ahambe kanje. Epheka phambi kwakhe. Musa umuntu wesifazane ushadile uyavala le ndawo. Ngizokuphotha vele ngoba sisodwa. Cha uyashaya ukhedlelezi. Uma usushadile le ngubo is totally wrong. Kumele ishaye kuphi? Emaqakaleni. Bazalwane ngiqinisile. Useshadile sokuyi property yomuntu. It's a private property. Akasekho manje uzothi mawuphuma la uthola into ephethe ubhi athi ngaze ngayithanda imikondo yakho. Wena nezile bazalwane uma usushadile kunendlela ukugqoka. Umuntu oshadile akayivezi Cleveland. Cleveland yini? Cleavage. Awuyivezi lezo zinto. Kunendlela ukugqoka osuku ukhombisa umuntu ukuthi sengishadile sengithathile. Abanye omama bajola noma sebebadala. Basaku-enjoy ukujola. Umntana uyajola mayiphuma lena nawe uyajola. Niyakubanga ukujola. Nize niqomelana indoda eyodwa. Yami uzothi sisuthi isibhaqo ke kuma ngiyamjika ngiyambhaqa. Serious. Ngizama ukubheka umuntu ogqoke njengomuntu oshadile la. Sondela mama uzamile, sondela. Sondela. Mkhono loyo wani lo. Le ngubo yakho le hayi ngeke. Ukani nje ngiyacinga. Ngicinga mama. Lalela. Fikile woza kimi. Bengizothi ufikile but there is one thing. Right. Angeke kufikile ngeke. Yazi kushode ini. Ekhanda sikhuluma ngomama. Ozothi mayelapha ubhuti ethi mayifuna ukushela bonda umfazi womuntu lo. Liphi iduku. So sayikhalile. Hayi nangu sondela mama. Noma kunje noma uneyinkinga phela kumele sikunqome. Noma uneyinkinga phela kumele sikunqome. Right. Lalelani lo mama it's 85% ugqoke njengomama. Iduku ulifakile. Walibophiso kaMama. Wafaka isikhafu esikhombisa ukuhlonipha. Le sikhafu si represent into eyiningi. Uthi in other ways uma mkhulu ingubo yami incane ngiyaxolisa ngani isikhafu. Wafaka ingubo yakhe yayinde yazovala phansi. Lo muntu ngamvumela thathi ulilitha miyale.
ngamvuma mthathe athi mntanami akwenza because i-dress code yakhe yakhombisa ukuthi umama. Bye. Apho mama. Baphiwo mama bazohamba noJesu ngifuna ubabona. Baphiwo mama hamba naye. Baphiwo mama hamba noJesu. Hallelujah. Baphiwo mama. Baphiwo mama bazohamba noJesu. Oh mama mabengaveli. Maybe we need to start here. Yini mama? Asikane lapho. The definition of mama. Kunabantu abuthiwa mama bazazi noma bawo mama. Makuthiwa intsha. Yes, sondela ngapha mama. Yindaba usuyathaka usugijima ngomba ogqoka waphiwa ubuya futhi. Hayi ngeke bekade ngekho lo mama. Oyindaba ungabonakala. Kumele ugezwe nkosiyami mawubonakala. Ushayeleni izandla ugqoke kahle umama ke. Sondela mama ufake into red ekhanda. Yesbo. Ushayeleni izandla enkulu. Shayeleni izandla enkulu. Kodwa ngeke awuthole 100%. Ushoda ngento eyodwa. Isikhafu. Ufake ikoti. Yabo bekufanele luze nayo ke nanso-ke very good asimshayeleni izandla lo mama. Yabona bazalane lento ngiyazi ukuthi ngiyanibhora abaningi bathi bo mama lento ibalekile ngenzayo ucishe wagqoka kahle umama kaNozipho kodwa lalela ngomama kaNozipho oza sisiloko ingubo emhlophe inhlingubo yakho wena okhomba abanye wena gold yes wena black and something ngifuna ukunikhombisa umama kaNozipho nomama kabani asa umama kabani sisi Kamnqobi sondela ngima ngapha mama Kamnqobi ake sithi umama Kamnqobi nomama kaNozipho bese ngasondeli la besondela lapha endaweni yethu encane itende lethelelekile ake sithi mama Kamnqobi kumhla ka21 December sekuvuliwe eMzo Lifestyle niyabona labantu ukuthi bayasirobha kahle kahle baze esontweni olunye unyawo olunye luze eMzo Lifestyle lo accommodator basangani George bathi baya qualify especially umama kaNozipho afaka amaqhoks yes esangena la lifestyle yebo sababamba namhlanje hayi amapiano right siye ngapha kumama kaMnqobi umama kaMnqobi yes usesontweni umama kaMnqobi but kunalo but at the same time umama kaMnqobi ugqokela iVIP uthi mangisuka la ngiyongena eVIP yakho ngiyangena manje mama kaMnqobi ushode ngeduku ekhanda ushadile hayi kodwa kiduke ke ngoba siyasaba ukuthi nifake ikhapha ngoba ngikhulu yosivalela lento bawuze bangasiboni nifuna ukubona obani esontweni
bakhona nibabonile Chabe singakababoni. oh Sandobabahle. siyabonga-ke siyabonga kanzami alright nabo laba abaculayo kwabona lapha uthola sebeyintswinyile ntswi akasakwazi nokusuza umuntu ntswi uyintswinyile ave beyintswinya hayi nangu nginokumbona shemo ogqokiso kamama hawu shemo uyaqhoka bese kuba ingane yami lana ubani hayi Jesu ngathi usegqokisa umbongeni phela ngeke sazi ninokumbona uvela ngihlekisa mase kuyi mic sekufanele icoshe phansi akasakwazi uyicoshe nje kanje angithi wena ugqokele ingubo yakho manje lento wenzela nangithi ufuna ukusikhombisa asibeni nendlela yokugqoka bosisi nizwela ngithi nendlela yokukhuluma isenza sikubone ukuthi uphuma emndenini onjani ufundiswa ubani indlela nje yokukhuluma indlela yokuhlonipha abefundisi bakho omunye vele dempeni we oza ngapha hawu hayi bukathi seziyakhala yini lenze sangathi nizalwa nongizwe anginandaba noma ningangifaka ku TikTok ungizwe mana akhulume nje noma yini athuke egcineni mase ngimkhumbuze ngizwe uyizwile ukuthi utheni athi hawu mkhulu ubungasangikhuzi ngani hawu athi phela mkhulu wakhumbula sinabantu abadala hawu idlozi livele ukukhulumisa noma yini ngiyanithanda abazalwane nezwa njengamanje abaneyimoto abavunyelwa upetroli sithi Anton Lembethe 513 ngase Caltex garage kababundwane siyogcwalisa leya ndawo ngithi siyabonga siyeni khona bless you Duma ne ya dumezizwe Kishunga mbize mbizweni Yoswanka kubanja mangane